Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fish Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyakhuluma lana ngoyoli with the Gumbis. Kune video yabangani bakhe bebekhuluma ngaye noma bebehleba ngaye. Kodwa ke ngithi lana siyaxoxa. Sizoyixoxa nje le ndaba yama fake friends nakho ukuhleba ngoba into ekhona engeke vele uzoyibaleke. Nakule channel siyahleba kancane kakhulu. Ngiyaxolisa ngevoice ngine flu. So ke guys, uyoli ubehamba nabangani bakhe waphuma emotweni washiya ifoni ngadlela ifoni live shothi ya recorder abangani bakhe base bakhuluma ngaye engekho noma base bamhleba. Okuzwakalayo noma ngithi ababhale kuma comment bathi abangani bathi uyoli uyagagamela noma ugagamelile. Abanye ke bathi khona othe uyaphapha lo. Mina ke mangilalela angizwa kahle ukuthi bathini ngoba ngibonile leyo video. Angazi noma ikhona yini yesibili. Ake sikhulume ngale ngiyibonile ke. Siqale ngalapha with the Gumbis. Kune episode la okuvela khona ubaba kaYoli ekhuluma ukuthi uyoli uzoshada kodwa into abeyifisa yena njengomzali wakhe ukuthi aqale afunde aqede maseke eyashada. Ngenxa yalezo zizathu uyoli uzebone sengathi ubaba wakhe akasupport indaba yomshado owakafuni, kanti cha, yena njengomzali ubemfisela ukuthi angene emzini ene diploma noma ene degree. Amazwi kababa kaYoli lawo aze athi uzokhuluma nano husband kaYoli ukuthi akamdedele afunde ngoba isifiso sakhe lezi. Wathi esikhathini samanje angeke uze udepende upartner kulo osuke ekushadile. Ubaba kaYoli obeka lokho. 2 ku-social media masibona kule video uyoli egqoke ublue ehleli phansi baveza ke abesonto ukuthi hayi indlela le engicabanga ukuthi kucelwa ngayo noma indlela esikhombisa ukuthi lo usezoshada. Bachaza hayi because abanye babengazi babeqala ukubona ku-social media. Mangifunda ke kuleyo video ama comment abantu bathi abanye how uyoli kade simbona efake i-uniform ka-matric nje maduze manje useyashada kanti ungakanani uyoli una 19 noma una 20 usemncane. Yabona nje kwagcwala ke ama comment amaningi babaza ukuthi hayibo waze wamncane uyoli eseshada nabanye bemhalalisela yabo. Kwase kuba ke nomunye wathi ke kodwa siyazi ukuthi akashadeli indlala akekho desperate ngoba kubo ba right ubaba wakhe unemali. Nezwa lokho engikusho ku number 1 ngikhulume ngamazwi kababa kaYoli. Ku number 2 abantu abaku social media ababone ivideo sikhombisa ukuthi uyoli kunamalungiselelo omshado kucishe kufanele. 3 abangani bathi uyagagamela. Abangani ke okwabo kubi ngokuthi ba rekhode ifoni nalokuthi mhlambe ukuzwakala kwabangani bethi uyagagamela sengashiya imibuzo yokuthi kuthini okunye abakushoyo ngaye engekho. Kodwa yake sihlale kulelo kugagamela. Cha, ninehaba lapha ku social media into engayisho. Ninehaba ngoba le eshiwa abangani abomndeni bayayisho ukuthi ngeke bephumele obala. Abazali mabedlinza bayayisho, angazi uma ngisho kahle yini imicabango lejulile. Bayakusho lokho noma into abayicabangayo kodwa ngeke bephumele obala ngoba kufanele besupport ingane yabo. Umngani lo kaYoli asenza naye ivideo lo ayiphume naye mayise kubo nabantu bakubo nabo bayambuza ukuthi hayi umngani wakho emncane kanje useyashada ngempela ubejaheli hawu kwenze njani washada emncane kangaka. Ngoba vele umuntu oshada emncane abantu bayakhuluma, abantu baba nemibuzo ngoba vele abantu
banento yokuthi kungcono ukushada usumdala usuke usu-ready, because ukuphuma ekhaya uye komunye umuzi kunama-challenges akhona lapha emzini. Ama-in-laws akhona mhlawumbe azofike engakuphathi kahle, nayo yonke leyo nto enye eyenzakalayo, nabazali abayicabangayo. Yikho nabazali bengaze bathanda ukuthi iy'ngane zabo zishade zincane, bafuna ukuthi akayifunde impilo, akahambe eyunivesithi, aphase e-university, ahambe yosebenza, ayi-experience nje impilo before eya kwelinye ikhaya noma ayoqala impilo nomunye umuntu ngoba eseshadile. Mina engikushoyo-ke kule gama lokugagamela, niyabasukela nje abangani ngoba bamthukanga. Into vele nabanye abayikhulumayo ku-social media, nabanye futhi abenza amavidiyo bekhuluma ko-TikTok, ko-YouTube noma ko-Facebook. Into vele abayishoyo ngoba mncane, kodwa-ke aqali-ke ngayo ukushada emncane. Baningi abantu abashadile bebancane baphumelele, kodwa isikhathi esiningi abantu uma ushada umncane ba-react-a kanjalo ukuthi hawu, emncane kangaka, hawu, beze bebuka ukuthi isiphi isizathu, ingabe hlampe lo muntu lona uzomsiza akuhambi kahle, hlampe ingakho nje abanye bethi ungcono-ke ngoba yena ubaba wakhe unemali. So nje mina seyiphuma-phi-ke leyo ukuthi uNkulunkulu uyaba-expose idlozi. IHaba linalo idlozi, uNkulunkulu uyaba-expose. Lento enye uzoba nenkinga uma uzothi izinto noma into incane uyenze ibe nkulu, ngoba sekukhona abanye bathi ama-hater bekufanele bashiye. Yes, ukuphoxeka kuzokwenzeka ngoba yinto bengayilindele ukuthi abangani bazokhuluma ngayo, kodwa noma kuyinto, hhayi futhi ukuthi into abengayilindele, bayakhuluma nje ngayo, ngeke ukuthi into abangayixoxa. Umehluko ukuthi barekhodekile, lokuthi bebehleli-ke bebesemotweni yakhe belinde yena. Manje sekungathi into entsha engazi ngiyahle, abantu besifazane bayahleba-ke guys, ngitshele. Ngangangixoxela nje ukuthi emsebenzini etohweni wakwabiza i-meeting, ngakho uhleba ukuthi lokhuyana-ke kwakujulile. Nayi-ke into ebengiza kuyo, ngiyaxolisa ngaleli lizwi lami elibhedayo, i-flu. Nayi into ebengiza kuyo yokuhleba. Ukuhleba ungenzeka ukuthi abantu lezi ezinye izinto abayihlebile mhlawumbe wayithola noma abayihlebayo ngempela nawe izinto okufanele uyilungise ngawe. Kube khona okunye ukuthi bayakuhleba ngoba ngempela hhayi abakuthandisisi kahle, kunenzondo phakathi mawusulalela. Kodwa okunye ungalalela nje nawe ubone ukuthi hhayi, mhlawumbe into nawe kufanele ukuthi uyibheke, uyayenza waze wanaka, ngoba kungenzeka ukuthi bakhona abantu abasabayo ukuthi bekuqonde. Njengakho nje lokho okuphathelene nomshado kaYoli, kungenzeka ukuthi abangani bebengenaso isikhathi noma bebengenalo ithuba, noma futhi yena akakaze aze akhulume nabo ezwe ukuthi bathini, nakuba bengenazi entweni azoyenza ngoba ekugcineni impilo yakhe, ekugcineni i-decision yakhe, ekugcineni ikusasa lakhe. Kodwa ngeke ukuthi-ke abangani bakhe sebengahlala bengacabanga ukuthi hawu, kodwa umngani waze washada emncane, hawu, kodwa kuzoba njani yonke leyo nto. Mhlampe-ke okusengaba okulandela after ukuthi azibuze ukuthi-ke ngoba nakho-ke bebengikhuluma ngingekho, bathini-ke okunye, yilokho-ke osekungasala. Kodwa kule video le mawukuthi bakhulume ngokugagamela emndenini, bakhona abakushoyo. Umehluko ngeke bemqonde ngqo, noma beqonde ubaba wakhe, noma bekhulume nomama bakhe besho ukuthi awu, kodwa naze navuma. Mhlawumbe bakhona-ke abantu abanesibindi ukusho ukuthi hawu, kodwa-ke naze nayiyeka ingane yashada bengalindi ingane. Konke lokho ngoba nobaba wakhe ubefisa kanjalo ukuthi akaqale ngokufunda, abe neziqu,
angene emshadweni. Manje mina nguboniwe umehluko sengaze kuthiwa iy'ngane lezi zi-expose-we yidlozi, zi-expose-we uNkulunkulu. Why nina nithanda njalo? Cha, sesiyayibuza nje le siyayixoxa. Why nithande ukumatanisa uNkulunkulu nezinto ezimbi njalo? Kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu wothando. Angithi sisafunda kanjalo ngisho naku-Sunday school. Nabazali bethu nogogo bethu besakhona babe nothando. Manje nje kuvele kube ngisho kulabo ukuthi nje mhlawumbe umuntu uzophambana nami. Uma ephambene nami mhlawumbe ngento ethile saxabana, masevelelwa yinto embi. Mase kuthiwa hayibo la ngilwela idlozi. Hayi guys, thina abanye asirelate kuleyo nto leyo kwangempela. Ogogo nomkhulu babenganazo lezo iy'nhliziyo ngoba ezinye izinto ziyalungiseka. Ngoba nakhona nje lokuthi hawu uyagagamela usengababuza ukuthi beniqonda ukuthini, besho ukuthi hayi cha thina sibona ukuthi kodwa ubusemncane ukushesha ushade. Hhayi ukuthi sebejike isinqumo sakhe, hhayi ukuthi bemthathele isinqumo. Ileyo nto leyo abayicabangayo nabayibonayo ngalo mshado. Kodwa ekugcineni isinqumo esikabani esakhe ngoba lokhu akwenzayo impilo yakhe. Njengoba esho nje nomzali ukuthi mina bengifisa ukuthi afunde, kodwa engizokwenza-ke ngoba sekwenzeke kanje, ngizocela kumkhwenyana wakhe ukuthi akamdedele. Nina-ke God idlozi, hhayi cha into yenu. Ngiyishiye futhi le video la. Ngiyabonga ithuba, bye.